Ake ngibingelele namhlanje. Ngethemba bonke abantu bayaphila emakhaya. Ngiyacela ukuthi mawubuka le video usubscribe, ulike, ushare. Ama-subscriber afowethu ngiyawacela kakhulu. Ngicela ukuthi ningisize nami ngikwazi ukuthi ngiqhubekele phambili njengabanye kulezi nhlelo engizama ukuyihlanganisa la, yabo. Bafowethu, njengoba nazi ukuthi igama uMbuzi Mawa, umfana wale baQulusini. Namhlanje yazi ngifuna ukukhuluma ngento yokuthi ngikhule ngumuntu osontayo. Mangikhula ngumuntu osontayo ngihlalela le kwelakithi eMondle baQulusini. So ke ngikhule ngisonta, bengisontaphi na? Bengisonta eZayoni. Ngikhule ngisonta eZayoni nje. Khulela khona eZayoni. I think ngiqala ukusonta bese cishe mhlawumbe no 7-8 years. Ngoba ngase ngise primary. Then ngathola ibandla futhi ngisonte ebandleni elilodwa. Ngibe nenhlahla ke ukuthi ngisonte ebandleni elilodwa. Kwaze kwaba mhlawumbe ngiyagcina noma ngiyaphuma noma ngiyaqhela esontweni. Kodwa nje nginenhlahla ukuthi ngisonte ebandleni elilodwa. Ngicabanga ukuthi ngisonte njengoba ngisho ukuthi mhlawumbe ngiqale ngino 7 years, 8 years ukusonta. Ngisonte cishe ngize ngaphuma cishe mhlawumbe I think officially 2019, 2020. I think lapho. So ngayibala ke lo mnyaka ukuthi ingakanani. Ngikhule ngisonto ebandleni ke bekuyibandla lomthetho leli. Umthetho bewaziswa kakhulu into eziningi nje ezakudala. Kwakuyibandla elalikade lifonywe abantu ababephuma kuZayoni ukuqala, khona kwakuthiwa uZayoni 1. Bayazi ke abasontile eZayoni. Kwabantu bakaZayoni 1. Kungakabibikho ke konke lokhu kube sekuba khona emva kwalokho, emva kwalo Zayoni 1 engikhuluma ngayo, ngoba izinto eziningi eZayoni ezikhona njengamanje ezinhle ezilithuthukisile futhi ibandla ziyafika. Ngikhuluma ngani? Ngikhuluma ngoSikhalanga, amakhorasi njalo njalo. Izinto ezibe khona ibandla selikhulile laseZayoni. But ngifuna ukubheka nje ukuthi ukungena kwami esontweni into one engangisontela mina umama wayesonto wayengikhulisa. So njengoba esonta nami kwakuphoqa ukuthi fanele ngiyesontweni uma kuyisonto, because endlini kuyakhiwa, ikhaya liyakhiwa. Ubaba ongizala wayengasonti, wasonta nje thina izingane zakhe. Ubaba kwayumuntu wayevela kwaNongoma engasonti. So nami ngaqala ke ngasonta ke njengoba ngisho ngithi izathu ezinkulu kwakuyizo lezo zokuhlonipha abazali. Kodwa nje ayikho into engangiyithanda ngesonto ngoba ngangakhulanga ngesonto mina. Mangisuka le kwaNongoma ngangiwumuntu wayesuke esemncane, kodwa futhi wafika wahlala ngahlala kwa-anti kwakungasonto. So mase kufika umama ke wayesikhulisa, kwatholakala ukuthi umuntu wesonto, then asesihamba-ke isonto ke nathi. Isonto ngisontile, ngikhulela khona. Isonto belinomthetho. Laliphethwe omunye ubaba. Wayenomthetho kakhulu, wayenomthetho. Yabo wayewumfundisi walo leli bandla. Then ngasonta ngakhula ke, sasonta ke ngafundiswa ke nami izinto eziningi nje zokusonta. Kodwa ke mina bengumuntu owayevele engayiphapheli izinto kusuka ngisesemncane. Futhi ngangumuntu wayekhuliseke ngokuthanda uyise. Ubaba wayumuntu ohloniphayo. So nami nje enkonzweni bengiba umuntu othanda ukubambisa inhlonipho. Bengumuntu nje wenhlonipho, ngaziwa ngenhlonipho. Ngaziwa ngokuthi ke ngiparticipate uma kukhona into eyenziwayo kusuka ngisesemncane. Ngangena ke esontweni ke eZayoni, kwakuningi okwakwenzeka. Ngoba ngiyakhumbula mina ngabhabhadiswa phela izingane eZayoni ngalesa noma nje ngithi izingane eZayoni, bekuba khona inkonzo la khona yokubhabhadiswa. Bebhabhadiswa abantwana. Bebhabhadiswa abantwana besebancane, umntwana esagona, yabo. Ukubusiswa, ngithi ukubusiswa, hayi ukubhabhadiswa, ukubusiswa.
abantwana bebusiswa bebancane. Mina nje ngabusiswa ngimdala, ngazoy'hlalela kumkhulu owayengibusisa. Aphumule ngokuthula umkhulu Mlambo, uyena owangibusisa. Isithombe sakhe engibusisa, ngicabanga ukuthi sisesekhona nale ekhaya. So-ke ngabuswa umkhulu Mlambo ebandleni. Then ngakhula-ke ngoba kwakukhona umfundisi wayekhona ebandleni. Then ngakhula-ke ngafundiswa-ke iy'nto ey'ningi-ke zesonto-ke. Omunye uzoyibuza ukuthi awayi ngathi enkonzweni, cha, ngithi isonto ngoba ngangingaqondi ngendaba yesonto, ngendaba yenkonzo mhlawumbe nani nani nokukholwa nje. Kodwa mina uma ngikhula-ke ngikhule ngumuntu othandayo ukufunda izinto. Uma kuthiwa nje nayi into mhlawumbe kufanele ngiyifunde njengeBhayibheli. iBhayibheli ngalifunda ngisesemncane kabi, ngilifunda as incwadi yomlando. Ngaphinde futhi ngangithanda ibhola-ke ngisakhula. So ekuthandeni kwami ibhola, yabo nje ibhola ngangingayibuki i-TV, kodwa kick off kwafika nosokha laduma. Ibhola ngangilifunda phansi, ngilixoxa esikoleni kube sengathi ngilibukile. The way ngangithanda khona ukufunda nje izinto ey'phathelene nomlando noma izinto ezisuke zisemgangathweni ngaleso sikhathi. So-ke ngasonta-ke, ngaqala ngangena esontweni, ngafica iy'nsizwa laphana, insizwa engangisonta nazo engayifica zikhona ezayizalwa yibo laba abafundisi. Hhayi, ngafike ngakhonza-ke nami nazo-ke, ngathola ukuthi-ke ibandla-ke likamoya-ke lelo, kwakuthiwa ibandla likamoya. Ibandla likamoya, but iBhayibheli lalifundwa kodwa kwakungagxilwa kulo kakhulu. Kodwa futhi into engangiyithanda ngaleli bandla kwakuwukuthi bebekholelwa ekuthenini izwi ilona elihlanganisa noma elenza ukuthi abantu fanele baye enkonzweni. Kuleli bandla bekhanjwa isigege, i-amen, lokhu abakubiza nge-amen. Kuhanjwa isikhalanga kakhulu, kuhanjwa ishumshumu. Lokhu kwakuhanjwa ngoZayoni 1, lokho kwakugijinywa ngathi kujahwe inkukhu. Ngoba phela fanele abantu baqonde ukuthi uZayoni usukaphi, yabo. So-ke kulezo y'nyawo-ke ezayihanjwa-ke nami ngafike-ke sengifika ngaphakathi, angithi yabona sengumuntu osesontweni, ngiyathanda ukusonta. But mina into engafike ngayithanda esontweni kwakuyisikhalanga, yabo, kwakuyisikhalanga. Engangakuthandi kwakucula, like ukucula ama-chorus. Ngangakuthandi ukucula ama-chorus ngoba ngizozwa ukuthi into eyayenza ukuthi ngingakuthandi kwakuyini, yabo. Noma nje ngikuchaza ukuthi why ngangakuthandi ukucula ama-chorus noma ukuba umculi. Into engayibuka nje leyo, I think mhlambe 2-3 years, mhlambe sengino 10, 11, 12 ngisonta. Ngakubuka ukuthi uma uwumuntu wama-chorus uba umuntu osemgangathweni. Abantu bama-chorus abantu othola ukuthi enkonzweni bathathwa njengabantu ababalulekile, yabo. Abantu bakhona benokwenza nje noma yini, uthola ukuthi kwesinye isikhathi uyabona banemigruphana yabo la esontweni ngoba fanele kuvunyelwane, fanele, uyabona. Mina ngangumuntu wesikhalanga, isigege, ishumshumu, ukuhamba iy'nyawo, ukudresa, lokhu kuthiwa ukudresa. Bese kuzoba ngangithanda ezwini noma ngangisumuntu owayethanda ukushumayela, kodwa ngangithanda ukuthi likhulunywe izwi ngoba iBhayibheli ngangilifunda, but ngangijabula uma kuthi khona abantu abafikile, like ababuya kwamanye amabandla esontweni, beze esontweni lethu, befike bechaza. Isonto lethu sasinenhlahla ukuthi ngisho umuntu wakaShembe wayengena esontweni. Khona ababefika nje umuntu afike nesicephu sakhe, afike ahlale lapha. Khona abanye obaba nje basendaweni befike beshumayela, befike benikezwe i-platform. Kungabikho lokhu ukuthi kumenywane ngoba nakho abantu bekhokhela, wabefika nje mahhala. Umuntu nje mhlawumbe ngalelo langa nje a-decide, kade eyiyele mhlawumbe kaShembe ngoMgqibelo, bese ngesonto thola ukuthi ngibona umuntu useyangena, ungene nesicephu sakhe, umuntu afike ahlale lapha ashumayele. Ngangithanda iy'ntshumayelo zabo ngoba kwakuba yinto eyayihlukile, yabo. Kwakuba yinto eyayihlukile from kule engiyijwayele ngoba iqiniso futhi selikhulume. Ibandla lethu kwakuyibandla lomthetho. So
ukungena nje ezwini ngempela umuntu ahlube like nge-context e-right, ne-interpretation e-right, into wakungelula ukuthi uyithola, unless mhlawumbe uthi kufike kwesinye isikhathi futhi khona umunye ubaba wayenokufika wayewufakazi kaJehova. Wayewufakazi kaJehova noma wayesonto eDashi, but ngathi wayewufakazi kaJehova ngoba wayewaphatha amabhukwanyana, yabona, noma wayewufakazi kaJehova lo baba. Nedi ngoba wayejwayelene nomfundisi webandla, but wayeza-ke naye uthola ukuthi afike ngelinye ilanga mayevakashile lapha eze esontweni. Ngangijabula mayekhona ngoba yazi wayekunikeza enye into like amanye ama-interpretation eBhayibheli, uthola ukuthi uyakuchazela ezinye izinto ukuthi lana kwakukanje, lana kwakukanje, yabona, okay, njengoba sila kulo mhlaba kuyiwaphi, yabo, ngoba ngapha ebandleni thina into eyayishunyayelwa ukuthi okay, yeba siphenduke, bese kuzoba ukuthi-ke into eyilokhunja kakhulu izinto zenhlonipho, ukuthanda uNkulunkulu, bese kuba nanokuhlalisana-ke nje emphakathini, akumelanga wenza ukuthi, akumelanga wenza ukuthi, kube lelo vangeli-ke lomthetho, wakesho kwakuyinkonzo yomthetho. Then-ke ngaqhubeka-ke ngaqala-ke manje-ke ngahamba-ke, angithi eZayoni bayazi-ke abakhonza eZayoni, kuney'guqo, kunamathende, kunezifo, izifo. Ngangisemncane ngaleso sikhathi ngangayihambi izifo, kodwa amathende ney'guqo into esasiyihamba. So-ke kukho-ke kwakhanjwa ngaleso sikhathi engangikuthanda kakhulu kwakuziy'guqo, noma sasisebenza kakhulu ey'guqweni ngoba emathendeni nisuke nje niyocula, nihambisa lokho enikuhambisayo okuwumnikelo kulelo bandla bese kuyadliwa-ke. Into engangiyithanda ukuthi ngoba-ke emathendeni ukudla kwakugalo kwakudliwa, especially inkonzo mangeyini, ngoba phela ngithi nina enizoyivala inkonzo, bese uthola ukuthi la ekhaya bekade kuhlatshiwe-ke, makade kuhlatshiwe la ekhaya-ke kulowo muzi obekade kwenziwe khona umsebenzi, then-ke senizokwenze njani-ke, senizoba abantu-ke abadlayo-ke leyo nkomo bekade ihlatshiwe ngezolo, nithole ama-plate, ama-7 colours. Yona into engangiyithanda-ke ngethende, kodwa lokhu ukugwaba, amakhorasi ngangakuthandi. Engangikuthanda kakhulu kwakuziy'guqo. Yini eyenza ukuthi ngithanda kakhulu iy'guqo? Ngangiyi-fit mina, futhi ngangi-competitive, yabo, ngangi-competitive. Ngithanda ukuthi uma kuhanjwa ngabe isigege, ngabe isikhalanga, ngithanda ukuhamba kuse, ngiyinsizwa, ngiyijaha leli ukuthi kuthiwa hhayi insizwa ihamba kuse, yabona, hamba kuse. Makuthiwa insizwa ihamba kuse, hhayi njengoba manje sekwaba njena, kwakungekho-ke lokhuya kudala. Akhona yebo amabandla wawuthola ukuthi khona anodonya nje babafana, bahamba mabethanda, uyabo. Thina sasingamasotsha, la mfundisi wayesithreyinile, wayesithreyine kakhulu, wayesithreyine kakhulu. Uyabona ngendlela ayesithreyine ngayo, wayesithatha aye noma kuphi, aye noma kuliphi, kusiphi isiguqo, wayefike ahambe iy'nyawo ay'funayo zonke, wayefike ahambe isigege ngayo yonke indlela, abuye ahambe isikhalanga, left right, inside out, isikhalanga. Hhayi ukuhamba u-left, lokho sekwenziwa manje, uhamba u-left mayeke yashintshwa, abantu bashayisana ngamakhanda, wawushaywa ma ulokhunja ubhayizisa ulayini, insizwa ihamba, wase kuthiwa iyashintsha, bese kuba ubhudubhudu, eyayikhala induku, wayishaya loya baba. So-ke konke-ke lokhu-ke izinto-ke ezangenza ukuthi-ke nami ngiqine-ke impela-ke esontweni-ke manje, ngibone nami ukuthi hhayi cha, sengikhona esontweni, kuyasontwa impela, konke kuhamba kahle. Hhayi, kube kuhle-ke nami-ke, hhayi, njengoba ngisho ngithi-ke bengiyithanda-ke ilokhunja, iy'guqo, ngoba ey'guqweni kwakungadlali, ebhuqweni kwakukhona iy'nsizwa ngempela, kukhona abathandazi, kukhona iy'nsizwa ey'hambayo, ey'hamba kuse, hhayi insizwa
and makuthiwa insizwa ihamba kuso, makuthiwa isiguqo singena ngo-10, makuthiwa isiguqo singena ngo-10, abantu babe esiguqweni befika ilethe mhlawumbe kwakuba u-11 makuthiwa isiguqo singena ngo-10, but isiguqo isikhathi esiningi sasingena ngo-10 fonini enkonzweni yenu, yabona. Bese kuthi-ke mase beqala abantu befika ngabo-11 sesiyabanja isiguqo, yabo. Lokhu nje ukuthi obesekwenzeka ngazi manje ngoba nami senginesikhathi ngiphumile esontweni, ngoba even noma ngithi from 2019 2020 kugcina kwami nje esontweni, but still vele bengingasekho full time esontweni, bese ngiya nje makuyinkonzo ezinkulu ngifike ngihambe nje nezinsizwa nami kuvuke lokhuya, but umdlandla okukhonza bengingasenawo. Nginezathu-ke zalokho ngizoyichaza nazo ukuhamba kwesikhathi. So-ke njengoba ngisho ukuthi-ke isiguqo isona-ke bengisithanda,